Uzibulale ngokuphuza uphoyizeni owesilisa oneminyaka engu-35 waseBhej Vryheid obesola unkosikazi wakhe ukuthi useyibuyelene nobaba wezingane zakhe. Ngokusho-ke komthombo, uthi owesilisa ngaphambi kokuthi azibulale ushiye ebhaleke iheba lencwadi noma-ke incwadi echaza isizathu esenza ukuthi azibulale. Owesifazane kuthiwa-ke ubengapheli kubaba wezingane, ubehlezi-ke ehambisa izingane kuyena futhi-ke bebefonelana njalo. Inkinga iqala la unkosikazi-ke noma-ke ebephelezela izingane ezihambisa-ke kubaba wazo, wangabuya-ke walala izinsuku ezintathu. Kuthiwa-ke umufi wavele waphathwa-ke i-stress, wancipha emzimbeni. Uthe-ke sebuya unkosikazi wakhe ekuhambiseni izingane kuyise, wavele-ke baxabana, wamxosha kunkosikazi wakhe, waqoqa-ke yonke imithwalo yakhe, wayohlala-ke nobaba wezingane zakhe full time. Kuthiwa-ke umufi ubeke esezidlisa ushevu wazibulala. Abantu abaningi bayakhuluma-ke ngalolu daba ey'nkundleni zokuxhumana wey'ngane zakwethu. Ngifisa ukuthi mina ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ucabangani ngalolu daba. Nangomunye uthi usuku nesikhathi asikwazi sonke-ke ukufa, uNkulunkulu wakwenza ngamabomu ukuthi-ke kube imfihlo. Khona-ke umhlaba noma kumhlabeleli othi inkosi siyazi-ke sizofa, kepha kasazi sofelaphi, sofa kanjani. Icebo lakhe lingevinje-ke. Rest in peace, rest in peace bhuti-ke, noma kubuhlungu kusho ukuthi-ke ebekuhlelile uJehova ukufa kwakho wey'ngane zakhe. Nangomunye uthi-ke uyidlisile ingane yomfazi lonondindo, sengathi-ke engabapokela. Nangomunye uthi kube uzitholele mina nje akangazibulala. Nangomunye uthi ingakho-ke kubalulekile ukuthi-ke onsinashada-ke nomuntu okanje mphane noma-ke mphane beat ingabe uchaza ukuthini lokho. Nangomunye uthi-ke uyabona le genge-ke hayi wengane zakwethu, hlangana lapha kwi-comment section ngoba amanye ama-comment la ungafunda la ey'nkundleni zokuxhumana athanda ukuthi-ke ebe sensitive kakhulu. Hlala lapha kwi-comments, ungakhohlwa ucinezela u-subscribe uzokwazi uthola zonke izinto engiyiphostayo kuyona-ke le channel lethu ehamba phambili. Nake igama lami ngumsizi umfana phansi le ejozini kwamhlaba uyalingana.